Ngeke ngibingelele ubingelele baba uDokotela baba Sizwe baba uJabulile Mfana omuhle njengekhehla lomZulu wamaNcengezi. Bakithi angingiveze lena. Baba uDokotela usezele ebhilidini futhi ushuthele ebhilidini ekuthiwa i-Nedbank House Building ilapho ke sishuthela khona. Sise 19th floor esisuite 1904 to 1905. Uzosithola khona ke la senza khona izinto endizenzeke futhi. Bakithi namhlanje nginiphathele i-topic ethi udukanezwe. Ake kwakhe udukanezwe effectively. Udukanezwe effectively. Owazi ukuthi lo muntu angaphinda kuhluphe. Bakithi ngeke ngavakashela kade ngisolu kaNongoma. Nongoma bengisendaweni yaseKhenana. IKhenana ke uthi uma ufika kaNongoma phezulu edolobheni udlule. Ufike la umgaqo khona oyinhlokana ndlela ukunike i-option ukuthi uye eMona wena ubusuya ngase Benedict Hospital. Ushaya imoto ishone phansi ithi ungayisa uyehlise nje ngo2 lapho. Imithi ifuna u3 ungayiniki u3 ubu indicate ungena ngaka right. Uzobona umgaqo lapho khonkiwe. Ungene ngalomgaqo loyo ufike umusu usuyaphela lo mgaqo. Umusu ufika umgaqo ujike ubhekise ezantsi 1 2 3 ku exit yesithathu ungena ngalomgaqo loyo. Kunekhehla lapha ekuthiwa uNtsibande. Ayilimbi. Alcothec limbi Alcothec. Hayi phethe yonke amalumbu lela khehle. Wonke amalumbu ungacabanga. Bengikulona ke lela khehle lelana ke. Ngoba uma uyinyanga esedolobheni ufuna uhambe kulama khehla la ukwazi ukuthola lezi zinto lezi ongeke uzithole la emafletini. Then ke ayilihle lela khehla kakhulu. Ya bakithi angiphume lapha. Ake ungitholela amafutha opiyana, umkhovu, umkhomo. Ufutha opiyano, umkhovu, umkhomo. Hlanzela amafutha lawa. Ngikwakhele lento. Umfazi wakho angeke aphinde uma ufuna iayini anqabe. Angeke aphinde athintwe enye indoda. Ukuthi nje iyamshela iyamthinta normal it will never happen. Asiyifuni lento kubeka amalumbo. Sifuna ukubeka isibango esimbi. Lento sicela ukuthi ibekwe kunkosikazi kuphela, hayi komunye umuntu. Hayi intombi, beka kunkosikazi kuphela because unkosikazi wakho lo ukhokhile lapho nje yonke into uyondla futhi. Yabo, unkosikazi wakho sakhela lo msebenzi lo. Lonto ke siyakha nge1000 ngoba nge10. Siyakha nge1000 nje. Kwasifaka lezilwane ezintathu bese sifaka imithi seku right. Sikunele ibhodlela elincane sokune1000. Bakithi ngizobe ngiseMalawi endaweni yaseZulumfi district. Into engoyifuna laphana izinto ezahlukahlukene but into engifuna ukuthi la ngiyikhulume le lento ekuthiwa i-crowd puller. Umuntu ufuna kugcwale abantu endaweni noma ngabe wenzani ufuna kugcwale nje kugcwale. Mina ngiyifune lento ukugcwala. Ngiyifuna into ukugcwala. Ngifuna wenze nje ungitholele ijuba elimhlophe. Uze nalo baba uDokotela. Thola ijuba elimhlophe. Ungitholele unwabu oluphilayo. Ungitholele unwabu olufile. Ngizifuna zombili ijuba elimhlophe, unwabu oluphilayo, unwabu olufile. Mase ke uzake baba uDokotela. Ngikukhandeleke lento enithi nina niyayifuna. Lena uthi uma uzoba umculi kuze uthi kugcwale lapha yana uzoba ipolitician ufuna abantu bafike ngobuningi babo. Nje uma ufuna abantu baqoqane ndawonye. Those are the things that you need. Unwabo oluphilayo, unwabo olufile, ijuba eliphilayo uze kubaba uDokotela nalezo zinto. Uma uthi awuzitholi ngizozithola mina ibill ngifake kuwena. Ibill ngifake kuwena kodwa. Ngifake kuwena. Lapho sikwakhela nje i-crowd puller. Ngifuna ufundiswa umsebenzi walendwangu le. Yayibona lendwangu le. Lendwangu lena ibaluleke kakhulu indwangu le. Lendwangu lena ibaluleke kakhulu iphethe imfihlo yokusiza umuntu ikakhulukazi ozamayo. Lendwangu yayibona lendwangu uthi nani phakathi. Yayibona lendwangu uthi nani phakathi. Kuhlala le ndoda la. Yabo? Kuhlala le ndoda la. Nansi le ndoda la. Le ndoda lena uma uzogeza uyayithatha le ndoda uyibhekise ngakuwena. Uma usuyitshela ukuthi namhlanje ugezela ukuthi uyokwenzani. Thatha uyifake emanzini uma usuyageza. Ngale ndoda le.
Umusi usugezile uthatha uyibeke lapha elangeni yome, imisi isiyomile, umusi uyibuyisela kule ndwangu le. Yabo, uyibuyisele kule ndwangu le. Uyibuyisele kule ndwangu le. Ngesikhathi isikule ndwangu le, ngifuna ukukutshela kahle. Uzobe-ke usuyayibamba-ke manje le ndwangu le, nosuyibamba kanje yabo, usukhuluma la kuyona engathi uyathandaza, ukhuluma kule ndwangu, umusi uthathe isikhwama sakho lesi-ke segushi lesi, noma ngabe esapherekhadini esane, uthathe-ke lento uyifake la phakathi, ihlale la esikhwameni yabo, sengiyifakile yabo sengiyazivala, ihlala lana-ke le ndwangu nonwabo phakathi. Le ndwangu-ke wena uzoyifaka la phakathi ukuthi usibeka. Lento lena ayikho into ozothi emphantweni wakho ekushwebise. Anything oyenzayo le ndwangu ufuna ibe khona nalolo nwabo. Okuningi sikhulumi la, sikhuluma sibonana. Thola iqanda lasekhaya, ulipheke. Thola iqanda nje lenkukhu lezalelwe ekhaya, ngikunika umuthi, umusi usuyalipheka. But le qanda uma ulipheka awuliphekeli noma yini. Umuntu othi babudokotela, I need to touch the glass ceiling, I'm tired of being poor. Ngizokunika-ke isigaba lesi esiyimbi, esiyihle kakhulu. Thola inganyana engakathombi, uyichamisele lapha esigegini. Ngesikhathi uzofika ivuke ngabo 10 iyochama, uvuke nawe uyochama umusi uyachitha. Ulalele futhi uthi kuyavuka mhlawumbe ngabo 3 kuyochama use nawe uthathe lo mchamo lo ubuyisele eceleni, uthele kwenye into umusi umyeke kachame lapho-ke. Myeke achame. Noma umuma wakho engibakangasama ayini engasayi ensukwini sekugogo nje, umcele nje ugogo kathi ucela gogo ungisize ngifuna into ukuthi nokuthi ngikhathele lento le. Ugogo achamele lapho noma ingane yakho ichamele lapho. Uma kungenjalo thola kumchamo komuntu okhulelwe straight. Umuntu okhulelwe uyawuqeda 9 months engayenzi ukwenzakhe. 9 months full akamenstruate. Thola kumchamo wakhe-ke futhi. Owodwa walomchamo ngikunikele umuthi lo, ngithi upheke naleli qanda leli. Lapho ngikwakhela into lapho. Bye kwakhela into. Ngikwakhela into. Yabona mama, uma wenzele indoda yakho, akube indoda yakho oyithanda ngempela ngoba izoba nemali ikushiye. Izoba nemali ikushiye. Hamba uyogqiba lento esidulwini ufake nenhlabathi yethuna. Lana sisuke sakha into. Sithatha inhlabathi yethuna, lifuneka ithuna elise fresh, hayi ithuna elidala. Funa uye emangcwabeni ufike uthatha ithuna elise fresh. Uma uhluleke le fresh, thola ithuna lomuntu wakini. Thatha lona-ke. Ulifake kulomuthi lo. Mase uyahamba, siwugoqe ke ndwangu emnyama lo muthi. Sifake ishumi phakathi. Sithi sibanibane namhlanje nansi imali engikuthenga ngayo. Hamba uye kusibanibane. Wehle nawe enyuka lemhlabeni, umphuce imali, umphuce yonke into, umphuce intombi, umphuce abafazi. Umwisi induku ingaphindi ivuke. Kusuke kuyilento-ke le siyakhile. Original adukanezo. Original. Lo muntu njengoba elokhu ekugxabha kwi-social media, thola iprofile yakhe ukuthi ubani amagama kangempela. Musu utholile, qethuka. This is Babu Dotted Voices Bojaba. Angeke simncenga umuntu yena engasincengi. Siphila kanye lemhlabeni ngaloko siyangale umphongolo wesivumelwano. Sobonana namadoda eqiniso. Siwatshela senzana emhlabeni. Siwatshela iqiniso futhi. Nansi namba Babu Dotted, siyabonga.